Uyazibuza abanye abantu benza ngani? Ufunde nabo, usebenza nabo, baphila impilo ephezulu. Impilo kubo ilula. Kuwena kulikhuni konke. Kunemfihlo ethile. Isithwalo senyoka. Manje khohla okunye. Ikhona inyonga yemali. Ibeke endlini yodwa ikwenzele izimanga. Futhi le kaBabu Dokotela ayinabungozi. Siyatholakala eNedbank House eThekwini noma sishayele ku 082 459 1816 noma ku 076 55 58577. UBabu Dokotela indlondlo kwezokwelapha. Siyabingelela Babu Dokotela babo wesizwe bawujabulele umfana muhlo ngathi khehla lomlungu namhlanje sihleli nomzweleni Frank Msomi. Unomnda inamba yakhe 0794671148. Nomnda awubingelele khehla. Ngiyabingelela kakhulu Babu Dokotela kwabukeli bohlelo lakho. Jabulile. Nomnda asikhulume Isigezo Somlanjwana sasolwandle. Akuqale la umlanjwana ubani umuntu ohlaziwa njengomuntu omlanjwana? Okay Babu Dokotela umuntu ohlaziwe umuntu omlanjwana umuntu osuke ezalelwe ekhaya. Ozalwe intombazana. Ozalwe intombazana ekhaya yamzalela ekhaya. Okay. Yebo. All right. Akuyiphinde uyichaze ke mase kukhulunywa ngomlanjwana ke la isigezo sabo into enjani? Mase sikhuluma ke ngesigezo somuntu omlanjwana Babu Dokotela sikhuluma ngesigezo sokuthi umuntu omlanjwana ngimthathe ngemise owulwandle owumlanjwana kuphela isigezo somlanjwana kuphela ngihambe ngiyomgeza khona olwandle. Okay. Ngoba kwenzeka ukuthola ukuthi omunye wazalelwa ekhaya bashada sebebadala abazali bakhe. Okay. Ngesikhathi sebeshade sebebadala kusasele emuva ukuthi velwe nosomlanjwana ukhishwanga ekhaya. Lembuzi lefuneka esekhaba uma nembuzi yakubo la yakhona azofika kuhlangeza yokuphuma nokumukela. Ngani ngoba vele ukuthi bashade usuke sebephelelisa nje kodwa igama lisathi wena umlanjwana. Usasele emuva ngokomthetho. Futhi landa ipassport yakho lapha. Yeah, usukulanda ipassport. Lo muntu umlanjwana lo. Umlanjwana lo muntu lo. Uyena ke lo dinga lesigezo. Uyena kodinga lesigezo noma ngathi hayi bashadile ngoba okunye uthi omunye uthi ezalo ephuma nezinkinga zabazali bakhe. Aphupha omunye kuthiwa kuyiqalekiso. Kanayi lo mlanjwana lo. Ulomlanjwana. Kusalandela lo mlanjwana. Thola ungqengendlela. Umunye omnyama siqaqe izibopho zakho ungiphathele 1000. Yini ungqengendlela? Babu Dokotela ungqengendlela umuthi nje oqonda ngqo edlozini. Okay. Uhambisana ke nomunye omnyama. Uma ufuna ukuqaqa izinkinga zakho. Umuntu angabethana iFaraden noma kaMayimayi noma library athi uThomsomi nginikena ungqengendlela nomunye omnyama. Hayi sinendlela thina ethile. Njengoba sikutshela lezi impande nje sesakufaka esihlokweni. Ukuthi nazi impande ezosebenza. Nazi impande ezosebenza. Kodwa sinendlela thina yakho. Okay, noma ngabe umuntu akanazo impande kodwa umithi unale 1000 ungamenzela. Methi unale 1000 ngamenzela uDokotela. Okay. Ngamenzela. Umunyo yini? Hayi induku nje ethile. Induku ethile. Isikhohlakala. Thona amatshe asezibukweni emfuleni. Musu uthole u10 R ikuphe into yokozama eCasino. 1500 indaba bethi kwangaqala lapha. Phela Babu Dokotela suke sinikubenzela into ngempela abazoyibona. Umuntu angasho ukuthi hayi ngakho imali engakwako ukuthi ngifuna ukumenzela example. Hayibothi lento iyenzeka. Ingakho nje ngithi ke abaphathele imali ye1000. Uthe yitshela lezibuko no10 R yini izibuko? Izibuko la kuwela khona. Nginanku umfula mhlawumbe uyehla. Kunendawo ewela abantu. Okay. Afika njengene phakathi lapha acoshije lapha. Hayi leceleni hayi eceleni komfula. Izibuko la ufaka khona inyawo wela mabujomba ngamatshe welela uda ngabeshe. Izibuko ke lelo. Afika khipha itshe nje phakathi mase ngiphathe 10 rand ezina uzobona into angazayibona into yamehlo. Ko 1500 futhi I get 1500 kuphela. Pheka umdokwe ufake ibhotela nalomuthi uhambe uyoboleka imali ebank. Yini intando enilothu ayifaka? Ngadlisa abafazi bethu yena. Hayi akuyona intando Babu Dokotela. Shuthi nje induku nje yokulaleleka into eyishoyo. Uma ufika nje lapha ebank. Okay. Nothi uma usuyidlele libhotela liphalisha. Ivele iqonde ngqo ihlala kuwena egazini. Akumele uma uyakhona uhamba ungene etoilet uxoxe nomuntu ngoba manje umuntu uzokhuluma into ongayizwa kahle isalele kuyena kanti ikwena lento. Kodwa ungaxoxa eTexini nomuntu into efuna uphume nje uqonde nje ngqo lapho kodwa futhi umuthi umuntu ongekho uzithulele nje ukhipha imali lokho ngaloko
ukhulumpeni ukhipha imali uyiglovo kuyenzeni ngigibele iteksi into nje akekho xoxa uyicofela ifoni yakho uyala uyakhona kuphela into nje ufuna iqikelele kakhulu uqikelele ukuthi uthendo kuyo 2000 hayi u2000 madoda I get hayi geje ongifonele mayigetshile okay qonde ngqofa ukubeleka imali straight ake ngikuphe isithwalo sasethuneni hayi phendula sebeyafona sebeyafona iphendula yebo hayi ngizobuye ngikunikeze ngoba ngisebhizi kwamanje emva ka 5 minutes ngiyaphuma manje ngithi ngiyaphuma manje emva 5 minutes so ukhuluma mangiphuma ngithi awulinde kancane ngizobuyela kuwena yebo uthini la Msomi uthi angeke ngikuphe isithwalo nje sasethuni noza nenkukhu eyiqhude libovu ngikwenzele isithwalo mahala lesithwalo sivamise ukuba u30000 cela ababili manje abazofona kunjalo impela Babu Dokotela wena neyithwalo kwenzekani wesehanjwe kakhulu hayi sekujule kakhulu angiphathe nje iqhude libovu kuphela ezinalo la ababili nje kuphela ngizobenzela mahala bayibona into yamehlo kuzokenza bengakhokhi 30000 ukwenzele bengakhokhi ngibenzele nje Babu Dokotela ngifuna ukubona abantu babothi siyasebenza mase ke bephuthume nje babe nje u2 just 2 phela imkhulu into ka 30000 ufuna ukwenza mahala ngifuna ukubenzela into abazoyibona ukuthi hayi lo muntu yenzeka naye le nto yenze bathathe ngibenzele nje kahle kakhulu futhi babone ukuthi kwenzakalani ake bephuthume yabo u2 nje abafuna njalo mahala sikhona isithwalo qhude sikwenzele ethuneni phathu 30000 yebo 0794671148 yaba nenamba ehamba Dokotela na bazokuthola kuyona abazongithola kuyona uma kanjani njengoba efona nje njengoba sebefona nje bafona kuyona sibonga kakhulu bonga Babu Dokotela babosizwe babojabuleni mfana umhlanje ekhehla lomlungu siyathobeka Impilo yezikweletu nzima imenzima kakhulu uma usebenzela ukukhokha izikweletu ungeza kithi kwaBabu Dokotela isikhodlweni esikhulu sikwazi ukuthi sikusize usitholele ibhandi laseCasino noma usitholele iMagic Wallet uhlukane nokuhlupheka lempilo ephilayo ayikufanele thola okufanele iMagic Wallet noma ibhandi laseCasino sishayele ku 063 689 8922 noma ku 082 459 1816 uBabu Dokotela unazo isikhiye sempumelelo yakho